Uzimshana ngamatshe. Asakuzakala siza bo. Hayibo, laphi? Bothoma bona konakala. Hayibo. Niba ngani manje noSifiso? Hayibo, Naku ngizokuthuba ekujaha lana kukubi nje kunjeyana. Kwenzakala niba ngani? hayi maraze man. Ubeka kujaha uSifiso. Usifiso bekuphelezela wena maraze. Uyibona lento eyishona. Shithi kade kuphelezela, shothi besapha sidlala la edleleni. Yabo, manje nje yayikona mfethu akukho kuye. Bekuphelezela uSifiso kuphela. Hayibo. Mana-ke kahle phara kahle. Lo muntu lona kuthiwa bekujaha, bekuphelezela kanjani umuntu okujahayo aphinda kushaye khona lapho. Phela ngizokuthola ngibubaleka lo ekujaha uSifiso la. Bekuphelezela kanjani umuntu onje? Hayi maraze. Yabona ukutshela leyo, kushuthi bekutshela ngekho. Ubekutshela into wrong yodwa. Into ebiyenzeka la, uSifiso bekuphelezela. Umehluko ukuthi ufike nje wena marazi ungijahile vele. Yebo leyo. Mina bengivula ispace kahle bengivula ispace. Now uyazi marazi ngeke alunge kungishayile. Uyangazi marazi. Yebo leyo. So nje mina bengivula ispace kuphela kahle. Hayi uthi bengivula nje ispace marazi. Ayizwa leyo space. Yabo. Kube yilokho ke nje ukuthi hayi ufike ngijahile. Yabo kwase ukuthi ngalesikhathi eqhamuka nami ngase ngiyagijima. Yilokho nje kuphela. Hayi lento ayizwile wrong. Yawazi uchaza umsangano, uyazi?